Hey, madoda. Hey wena Slim, woza la ngithenga man. Wendoda, ubiza ba ngesilima, he? Ubiza ba ngesilima. Uwena Slim, wena uyibona ukuthi uyahlanya. Hayi bonsi. News, news, news. New, new, news. Hey, what Nana. Ngiyaxolisa kade ngikubheka. Imina lo kade eqamba amanga ukuthi uSkeleton ufile. Marot. Hey, hey Marot. Hala. USkeleton akashonanga. Izindaba ezintsha engiyitholile zithini? Uweqile esibhedlela usaphila. Ewe. Hey Marot. Hey. Bhodloza. Kanti wena lo dumisa ukuthi uSkeleton ushonile esibhedlela? Fake news mina. Kade ngame ngifafaza nje. Skeleton ushonile. Skeleton ushonile. Skeleton sezobe ighost. Skeleton sezobe ighost ngempela. Yazi ama good news athini? Ubonakalile ephosheni. Mara bonakalile. Hey Mara. Yeah. Oh ma. Hey wena Slim, woza la ngithenga man. Wendoda, ubiza ba ngesilima, he? Ubiza ba ngesilima. Uwena Slim, wena uyibona ukuthi uyahlanya. Hayi bonsizwa, hayi bonsizwa, asingadelelani. Uyezwa yini? Asingadelelani. Hayi suka, uyafuna ngithenga noma cha? Wendoda, ngiyafuna ukuthi uthenge, kodwa kumele sihloniphane. Sezwana, sihloniphane. Hayi suka, woza ngithenge man. Hawu. Yazini, uthi vele ngihambe. Uthi ngihambe ngeenyawo zami ezisebenzayo. Hey, mara. Yazini, awuthi ngiyilule. Siyilule. Hey, ayiwe. Hayibo. Eh. Eh. Uzola bheka mina anginalutho. Bheka mina anginalutho. Ah! Ayiwe. Yeah! Marone. Anginalutho. Yazini sengihembe. Dudu chairperson. Hawu wento awume lapho phela. Marot. Homa, homa ubhodloza makangishela nje ngizovele ngimqome same time. Ngifuna ukudla imali yakhe amakhekhe. Asibingelele ntombi. Sawubona. Yebo, sawubona. Awuthi ngakumosheli isikhathi. Yabo ngoba ngila ngizokushela. Uyezwa yini? Ngizokushela. Eyi madoda. Ya, ngiyezwa. Manje-ke nawe cela ungangimosheli isikhathi. Sicela ungitshela iqiniso uma ngikushela. Uzongiqoma noma uzongigabha? He? Uma ngikushela uzongiqoma noma uzongigabha? Awu. Ngizogabha. Ngiyabonga ngokuthi ungangimosheli isikhathi sami. Dada. Awu, Bhodloza mana. Ngingize ngikugabhe Bhodloza ngiyakuthembisa. Uma ngase ungishele nje ngizokuqoma same time. Ewu, kawuya kanjalo nje. Kusho ukuthi umthetho wakho wena uyaqoma. Uyaqoma, hamba uqoma, qoma, qoma. Ngithi 1 2 uyaqoma. Uyaqoma. Hawu Bhodloza kanti ufunani? Angifuni wena. Bye bye. Hawu Bhodloza. No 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 no. Ngiyazi wethu yami. Bye bye. Dudu. Hawu inkosi yami. Bafethu, ngoba salide ushaya sacela kuniperformela phela. Hawu. Bhodloza. Usufuna ukuba nesicefe manje. Support local artist please. Eyi sesavelelwe local artist ebhedayo. Igama lami nguBhodloza. Mase liphelele uBhodloza amanye amadoda. Kuhleke umonikazi kusho ukuthi ngidumile. Madoda. Mina ngi-comedian. Mina igama lami lase-stage comedian elingahlekisi. Eyi madoda. Yeah. Manje ngizonishayela ijoke yami engakazi yaziwa umuntu. Akekho umuntu osekwayizwa le joke le. Kekho sidalwa, kekho. Ni ready? Ey awenze Bhodloza uqede man. Hey. Okay, nayi joke yami engakaze siwe umuntu. Thank you. Yo man, inhlanhla yami ke le. Ngilambe kanje. Lalela la. Ngeke wabaleka. Ngizokuhopha ngikubambe. Bese ngiphakama ngawe. Ungalingi uzama ukubaleka. Woza la. Lalela, mina ngeke ngikubambe inkunzi. Ngiyishaya ngala makhekhe owaphethe nje kuphela. Unamanga lo. Ufuna ukubamba inkunzi. Kodwa kungcono ngoba imali yamakhekhe ngeke ayithole. Ngeke. Ngifihlile emasokisini. Hehe. Fihlile ngeke. Ibaba, uyanginika la makhekhe noma cha? Hawu, kuyafana. Uma ngimnika la makhekhe, ufanele ukuthi ngibambe inkunzi. Damn! Uyofica lo layini. Angisiyona phela mina inyoni. Maroda. Ey fuseke wena nyoni. Letha la la umakhekhe nemali osuyidayisile Vandag. Ungawathatha amakhekhe, kodwa imali yamakhekhe ngeke uyithole. Ngifihlile, ngiyifihle, ngiyifihle kude kabi. Ufuna ngitshele ngifihle phi? Eh? Ngifihle emasokisini. Masokisini. Uyifihle emasokisini? Lawo wagqokile. Ish. Ngaflopa. Nxe, letha la la makhekhe wena. Ungazami ukuthatha imali yami esamasokisini ngoba uzoyisola. Nxa, shut up man. Yo man, why you fenda man? Yo man, why you Suza? Yo, you are tripping man. I-security i-tight for ama-socks ami. Imina kuphela engikwazi ukuthatha imali emasoksini. Hey, madam. Yeah. Yeah man, good idea. Thatha wena le mali bese uyanginika mina. Uqala ziphi manje out? What are you doing? Ngenza njengopopayi mase uzogijima. Damn man. Lo mjita akasile ekhanda. Kodwa ngiwawinile amakhekhe. Nasebusuku bo, woza ma keke, keke lo lo. Lo, we ma keke, keke lo lo lo. Ayi bo, tokala nasebusuku bo. Ma keke bo. Hayi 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 hayi. Wena futhi nanamhlanje. Hayi man, hayi man. Amakhekhe nemali. I just wanna eat my nigga. Ngilambile mfethu. Ngeke ngimele-ke mina le. Ngeke lutho, ngeke ngimele ngeke. Inkosi ipha ngeke ngeke ngimele mina lento. Ngeke. Hawu. Yo, namhlanje ngiphethe umbese. And ngeke uzame ukwenza lento wayenza. Ngizokugwaza straight up. And nomoya wakho uzoya straight up ezulwini. You hear me my guy? Manake, ngizokunika amakhekhe, ngikunike imali esemasokisini ami. Hmm? Now we are talking, my nigga. Make it snapping, man. Hayi bo, sithini Bhodloza? Ungakhathazeki, ngizokukhela amanzi akho uma sengiqedile. Hey baba, uqala ziphi manje? Awuzame ukubamba inkunzi. Ngizokusplasha uma singiyakugeza uma singiyakuplashisa. Zama. Uzobona wena. Ehhe. Yo, angifuni ukugeza mina. What you are saying, my nigga? Yo, man. Awuzame. Awuzame ungibamba inkunzi. Awuzame hey madoda hey wena. Hey hey uzobona. Woza. Ah, now you are tripping, man. Mina ngikubamba inkunzi kahle, wena ufuna ukungigeza. Angifuni ukugeza mina. Ihlanganaphi indaba yokugeza nento engiyenzayo lana? Ay. Ngizokugeza. Yo, man, ngithelelani ngamanzi? Amanzi ayangincinza mina. Yo, you are tripping, man. Sala namakhekhe akho, man. Damn. Oh madoda. Hamba. Maradai. Bye bye. Yeah. Hawu madoda. Aha, nkosi yami. Umuntu uyafeyila. Angeke ngilise le report ekhaya. Ngeke uma uzongikinga noma kanjani ngeke. Angifeyile i-maths. Ha, level 1 i-maths. Hey wena. Ne English hayi yabo othisha bayangirobha labo thisha ne English level 1. Hey ya, isiZulu level 1 nakhona. Kodwa mengisama nje mina ishaya khona imibuzo. Kodwa thola level 1 hayi ngeke level 1 abadlala ngami badlala ngami. Hey madoda. Hey. Fail umuntu. Ya ne. Ayikho indaba yami. Vele kuthina sonke sidalile isikole nje. And baningi abantu abaphumelele bengasiqedanga isikole. And nami noma kanjani ngizophumelela. Ngizoba njengalo face lo bani lo wa Facebook. Bani Zuckerberg wathi lapho kodwa kunjalo. Nami ngizoba njengayeke. Ngibe rich, ngibe mnandi. Comedian, aha, nginemali. Ye madoda. Hayi wena. Isikole ngiyakuliva wena. Hayi. Leave it. Yeah, clear. Ulu, fish. Eswaneni madoda. Hehe, yazayihle na into kahle. Wetokazi, awume kancane phela. Hey madoda, we ume kancane. Uzomuhle ntokazi. Hehe, ayiwe. Sacela ukuzazisa nje kancinci kasipoli kancane bandla. Ngiyakucela eze please. Ke a leboga hle bhuti. E mpha tshwanetse ke tsamaye bjanong. Ke tlo ba late. Wo manake. Kanti asiyena umuntu? Iya. O nyaka o reng hle bhuti? Cha, ke ngikwazi ukuza ukukhuluma lento yakho yabo. Ngcono ukhuluma umageba isiZulu phela. Ya. A bhuti, ke gopela ho ntshwarele hle. A ke hone ho bua isiZulu. We, bengithi umuntu. Kanti asiyena umuntu. Kodwa ugqoso komuntu. Ye madoda. Awuthi ngihamba. We para para pe pe. Ay, para para pe pe. Oy, para para pe pe. Baba. Ase ngithathe lo wakhe. Asumba pepe hola. Uyakwazi ukugida wena? We ngiyayibuzisa. Ngiyazokwazi ngoba uyena umuntu. We ngikhape. Kancane bhuti. Bengisadinga usizo lakho bandla. Ngathi ngiyaduka. Eh? Usumuntu manje? Kanti uyakwazi ukukhuluma? Yebo bhuti. Ngiyakwazi ukukhuluma. Hawu. Pho indaba ungakhulumanga nami isiZulu ngale. Yazi mina mengithi awuyena nhlobo umuntu yazi. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngempela bhuti kodwa ukuthi omunye umuntu ukhuluma olunye uhlobo lolimi akusho ukuthi akasiyena umuntu. Hayi. Hayi hayi. Uyangigoqa. Ushaya ngento wena uthi la. Hey, uyangigoqa wena. Uyangigoqa. Bhuti. Noma ngabe ukhuluma isiSuthu, noma ngabe ukhuluma isiZulu, noma ngabe ukhuluma isiLungu, kodwa wonke umuntu ngumuntu. Wonke umuntu umuntu. NomXhosa nawo umuntu. Ey, kushaki lokho. Yazi mina mengithi umuntu omZulu nje kuphela. NomXhosa. Shuthi bonke abantu bawumuntu. Ayi madoda. Yeah. Kuhle ke bhuti mawukuthi usuyazi ukuthi wonke umuntu umuntu. Kodwa bengicela ke bandla sithi ukubuyela kule ndaba leyo yokusizana. Ngidukile la. Ngicinga umuzwa kaMhlongo. Ngabe yakwazi? Wo, imali. Before ngikhombisa umuzwa kaBhebheletsheni. Mina nawe ngicela sithandane. Sithandane. Sithandane ngobani? Ngoba ngiyakuthanda. Ewu. Waziwa washo-ke kalula nawe lamagama. And nawe ke cela ungenzele izinto zibe lula, zibe easy, easiest wozakhe. Ngiyaxolisa bandla. Bengicela ungangizwa kabi. Kodwa mina nginalo uthando lwakho. Kanti ke futhi ngiyaqala nokukubona. Ngiyaxolisa ngempela. Save it. Angithi ufuna umuzwa kaMhlongo? Yebo bhuti, ngidinga umuzwa kaMhlongo. Hey ke, uduku usufikile. Nakya, over there, right there. Nakya. Kakhulu bandla bhuti. Yazi bengibona kodwa benginokungabaza. uNkulunkulu aza kubusisa. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi uSpoti ngeke angiphoxe. Ukuthi ngicount 5 4 3 2 1. Saspoti. Ukapa mina. Ah, wait mina mina.